Angeke phela mina ngikhulume ngento engayazi, angithi ngikhuluma ngento eyenzeka kumina. Ngaleso sikhathi ngithi bekunini, beku-2016 la ngasekupheleni kwawo. Yeah. Ngase ngagula mina, ngahlala amasonto amabili esibhedlela. Ngizwe ukuthi ngithini, isisu lesi sasesikhukhumele siyintaba engaka. La ngaphambili ngabona umphambili, kwaze kwaphuma inuno, odokotela bazi bawunquma. Ngizwe ukuthi ngithini, bazi odokotela bawunquma umphambili. Kwathi kuleli isonto lesithathu ngasizwa yenye insizwa omkhwanazi yangala eBhamshela. Akasekho kodwa nomkhwanazi emhlabeni, umsaba senkosini. Ngathi umoya kwalala ngokuthula. Wafika esibhedlela ehamba nendoda eyayinengalo ezazi emafindofindo, ubona ukuthi umuntu ojimayo. Ngaleso sikhathi ngangingakazi ukuthi unongxamela. Ngizwe ukuthi ngithini, wathi mayifika yabuza inyanga yathi uye lo, wathi uye, yayivula la, yavula okuyizinsizi, yangikhothisa kuloko kwesithathu, yavula isigubhu, yathi phuza. Engathi mangisibuka lesi sigubhu ngoba mase behamba washiya, sasibhala ukuthi bagule nini. Ngizwe ukuthi ngithini, ngikuzwa maye ngiphuzisa lembiza ke, yiyo nengithi yangisiza ngoba kwazi kwabuza udokotela ukuthi hawu lo muntu kanti yini labafike bakunika wena ngoba isisu sasesibohla nokubona lokhu kwase kunqamukile. Ngizwe ukuthi ngithini, ngikuzwa kahle ngoba futhi abafazi babantu kwangena umfazi kwakumfazi omuntu ngoba kwakuyintombazane le ukulindiwe yaseMiddelburg eMhluzi engathulana naye la eCenturion. Mangithulana nentombazane yayingasebenzi.